Kuludu, anginibingelele nginamukele enkanza kwethu namhlanje na ku-channel. Uma ngabe ke uyaqala ukufika ngicela iziqiniso ngokuthi ucofa usubscribe noma ngabe ungubani uma uqeda ukubuka le video, komenta bese ushiya ulike. Bafowethu kule video namhlanje nginizele ne-update okanye ngizonazisa ngokuthi kuqhubekalani endimeni. Angifuni umuntu kule channel ukuthi asale ngaphandle kokwenzakalayo. Okokuqala-ke ngizokutshela khona ukuthi seyishintshile iy'nhlelo kuMjabulisi obethe i-album yakhe uzoyikhipha kwi-weekend lesiya kuyona. Usebesane wayikhipha khona namhlanje ekuseni. Ngithi ngiyavuka nje, hawu, uMjabulisi madoda usevele wayikhipha laphana kwi-album yakhe-ke umshini wamahithi. Isigcwele kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana lapho ungayithola khona. Ku-YouTube ikhona. Ngana kwethu ngiyakuthemeza ngempela ushayile umfana kaZondi nakulokhu akagejanga sidalo. Kodwa-ke phela abantu abayinganxanye bengemanzi ukuthi wena uzizwe kanjani sengizozwa kuma-comment. Asike sidlulele udaba olulandelayo. Udaba olulandelayo bafowethu uMjikjeli. Bafowethu uMjikjeli umfana kaGcaba, i-album yakhe yakulonyaka ithi umona. Isikhona futhi nayo ey'nkundleni zokuxhumana, isigcwele kuzo zonke iy'ndawo. Gijima ku-YouTube, gijima kuphi uzoyithola. Bafowethu lo mjida omunye wabaculi-ke lo oke wacindezeleka ngendlela eyisimanga, kodwa le album yakhe le ngiyasole ngathi izomphunyula ngoba ngike ngabona ngempela laphana ingoma zakhe ithanda kakhulu laphana ku-TikTok. Khona nje ingoma yenze noMjabulisi laphana ibithanda kakhulu, abantu bayithanda bayicelela bathi cela faka uMjabulisi, nangempela wabalalela wamfaka uMjabulisi. Album yakhe-ke bafowethu useyikhiphile, isikhona-ke kuma-social media, isikhona-ke ko-YouTube, isikhona ko-Apple Music. Ngiyacela ukuthi silule isandla simsizeni umfo kaGcaba. Asekhona njalo enkandla bese ngulandela uLimit. Hawu, uLimit madoda umfana kanala awusuka madoda. Hhayi-ke nayo wayithi i-album yakhe uzoyikhipha nge-weekend. Seyishintshile-ke iy'nhlelo, uzoyikhipha khona manje. Uyabona nje makushaya u-12 namhlanje ebusuku, ngifuna ukuthi ugxume ungalali, ume ngey'nyawo uqonde ko-YouTube, uqonde ko-Apple Music, uqonde ko-Spotify, uqonde kuphi nakuphi uyofika umthole uLimit examalazile ne-album yakhe entsha i-No Chance. Bhinca lakithi, ngiyaphinda futhi ngiyakutshela uLimit uyakhipha makugamanxa ihora lika-12 namhlanje. Ungasali ngaphandle, ungaphuthelwa, ziyakhala manje. Bafowethu inkandla ayiqedwa ngoba nani niyazi phela kuthiwa idla ngokuyiholela ngithi. Uzothi usathi ngiqedile kanti mangiqala njengamanje ngilandela uNjoko. Nangu uNjoko madoda umfana waphansi le enkandla emadwaleni. Uyeza. Yabona kusasa ngiyacabanga ukuthi naye ngo-12 namhlanje makushaya u-12 uzobe seyidedele i-album yakhe. Bafowethu into-ke kaNjoko iyakhulumisa kakhulu. Lolu daba ngifuna ukulishiya ngaphandle. uNjoko uqale wenza i-album yakhe isihloko sayo sathi usemehlule, wabuye washintsha wathi zamemeza iy'ngane. Amaqhawe kangezwene nawo-ke nabalandeli bawo bayahleka bayagigitheka, kodwa-ke angikho lapho, adlulele kolandelayo. Umculi-ke ngicela ukuthi nguvalele ngaye uMashelela wentombi. I-album yakhe-ke yakulonyaka ithi Hit Amashende. uMashelela-ke omunye wey'nkunzi, ngiyacabanga ukuthi i-album yakhe yesithathu le noma yesine, kodwa nje usenawo amahlandla yena ekhona la endimeni nomaskandi. Uzodedela-ke bafowethu naye. Ngicela ucuphe le channel ngiyeza ne-date. Bafowethu khona i-poll lapho engiyenzile ngiqhathanisa uMjabulisi, uLimit noNjoko kule promise kulama-promo abo seniwazwile. uLimit-ke bafowethu idlela amahlanga, kodwa-ke ngisazokwenza enye-ke futhi-ke seniwazwile-ke ama-album abo. Ngiyacela ukuthi uvote ngeqiniso, ungavoti ngokuthi uthanda bani. Uma ufuna ukuzwa ukuthi kuqhubakalani, hlala khona la. Ngiyabuya.